Amathuba mathathu, inhliziyo iyodwa, kepha isithande kaningi. Ukube ngangilazi uthando lukanozala, mhlampe ngangiyokwazi ukuhlukanisa kumuntu omthanda ngokweqiniso. Zimbili isikhathi, lunye uhlobo lomuntu wesifazane esengisidwebele ikusasa lami naye engingazini. Ngiyanxusa nina boJobe, boMundisa, Maphitha. Ngisayingane, nginesifiso sokwandisa leli khaya elikhulu. Njengoba nakwazi ukungibusisa ngamasiko, yimfuyo. Ngicela ninginxephezele ngomuntu wesifazane onentshisekelo yokuvusa leli khaya elishoda ngemfudumalo nothando. Ukubekezela kuyisihluthulelo. Hawu, Mundise. Hey. Hey. Hey, ndoda amadoda. Hey. Bhuti. Hey, uthi wawazi kodwa ukuthi ngelinye ilanga umuzwa wenu kube muhle kangaka. Hey. Vusa ikhaya ndoda yamadoda. Kakade kwakuyisifiso sami ukuthi ngiwukhulise umuzi kababa. Yize ngingamazanga ubaba, kepha ngiyathemba lapha ekhona ukujabulele konke lokhu akubonayo. Hayi khona wayibeka kahle ndoda amadoda. Kodwa konke lokhu kuyimpawu zokuthi amakhehla lapha ekhona athokozile futhi ajabulile. Nami bengithi nje angivele ndoda yamadoda siye sithi ukubhunga nje phela kade yagcinana. Ewu, Gatsheni. Lathi liphuma, laphuma nezindaba zalo. Ungiphathele ziphi namhlanje? Alukho lubi Jobe. Alukho lubi. Nami kodwa njengoba ngakucija nje usakhula. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi manje ugcagcele manje nawe. Kuleli khaya sekudingeka umuntu wesifazane. Ukhumbule phela ndoda ukuthi isizungu sabulala inkonyane. Hey Gatsheni. Hey ungasho uliphinde lelo mfowethu. Uyazi ukusa kwanamhlanje kwaziwe yimina. Noma ke kuthiwa ngiyafisa ukuthatha. Nawe uyamazi untombi enjani ukuthi uwuhlobo lomuntu wesifazane okanjani. Lokho kukodwa kufana nokuzincelisa umbelo ofile. Eyi khona ngiyakuzwa ndoda amadoda ubeka inkinga ngempela. Kodwa ukhumbule phela nsizwa yakwethu ukuthi ngelinye ilanga uzoliflathela likamthaniya. Umuzwa kwenu lo uzosala nobani ekubeni ungaganile. Eyi, wathinta indaba ejulile Gatsheni. Kodwa-ke nami isifiso sami ukuthi ngithole umuntu engizomenza umkami. Kepha-ke asike sithi le ndaba ngizoke ngiyidingide nentombi enjani. Ngike ngimtshele nje ngale nyathelo engifisa ukuyithatha ngizwe ukuthi yena uzothini. Hayi konke kulele kuwe ndoda amadoda. Nami bengithi angidlule nje mina. Othi ngeke ngikushiye nje ukuthi ukudla amathambo engqondo kancane. Hhayi, kulungile Gatsheni nami samane ngike ngemasimini ngiyobheka ukuthi kuhamba kanjani ngakhona. Yazi la bangani bami ngilindile. Ngilinde imali ezoqhamuka le kuSolomzi obethe nje uzoyifaka lengakaphelela namhlanje. Kanti-ke futhi lothele uyiphosa kunina. Ngibe sengilibhekisele kwaSiphamandla obethe phela naye namhlanje ufuna ukungibona. Hayi bo wena. Uchaza ukungitshela ukuthi uSolomuzi uyazi ukuthi wena ushaye inyoni ezimbili ngetshe elilodwa. Manje mngani njengoba kusihlwa kusho ukuthi uzochitha ubusuku bonke kaSiphamandla. Kazi uzothi uthini uzothi uyaphi kwisoka lakho njengoba nje inkunzi malanga isho ngothando oluningi makuza ngakuwe. Kulula kabi phela lokho. Ngiyomtshela nje ukuthi angizizwa nje kahle umzimba wami ubuhlungu. Ngigula lento exakile angeke ngizokwazi ukukhuluma naye. Ngigula lokho okuxakile. Sawubona Siphamandla. Sawubona nkosazana, engabe uyaphila yini? Ngiyaphila wena kunjani? Yazi ufona nje bengisacabanga ngawe. Engabe uzojahe ukufika ezobusuku banamuhla yini nkosazana? Kunjalo. Kodwa kwamanje ngisacela sibuye siyiqhubeke le nkulumo ngoba ngisahleli nabangani bami. Hayi, khululeka. Sesizojahaza usazoyibona zona iy'nkathi zantambama. Okay baba kulungile. Mina ngithanda le. Nje izongifakela futhi. Phela fanele akubone kahle. Nami mngani. Iyona mngani wami ezokufanele. Ne. Nje. Hayi ke shuthi ngizoqhwena nathi ngifonele uSolomuzi. Yebo bangani, akalubambi ucingo. Mhlawumbe uxakekile mngani. Yazi nkosikazi ekuseni bengisaseshwila kuJobe. Into engithokozisa kakhulu nje ukuthi imfuyo le esasimsisele yona ikhula ngendlela emangalisayo. Hey. Hayi baba, uyazi mina uSolomsi leya ngane angikaze nje ngayingabazana kancane. Ikufuze yangakushiya. Awungalisho liphinde. Kodwa manje nkosikazi into engiphatha kabi la yazini ukuthi iyahamba phela iminyaka kuSolomusa. Lutho akaganiwe. Kanti futhi abe kuleya amagceke lawa sekugcaluza izingane. Hayi baba, asingamjahi umfana. Kuyothi mase ezilungele yena masebona ukuthi usekulindele ukubopha ifindo lasofa silahlane. Hayi, uyobe ke eseza yena kuthina. Hayi. Nkosikazi ngiyakuzwa lokho okushoyo. Nami angeke ngithi nje shwi ngapha emfukweni yami ngeke ngiyibone ukuthi kusahamba kanjani. Kuzothi mase lishonile-ke nelanga nje sekuthe ukuphola mbijana. Bese ngijombela ngapha emasimini ngeke ngibone ukuthi kuthela kanjani. Yebo baba. Cela uhlale nje uphumule. Hayi. Nkosazana ilanga lakhala phakama Nkosazana phakama phakama Aman Nkosazana phakama Amandla Nkosazana. Ngabe uyaphila yini kodwa intokazi? Angiphilile neze namuhla, kodwa sithemba ukuthi kuzoba ngcono. Hawu, sekonakalep. Hey baba, sekuleso sikhathi sabantu besifazane. Ewu, sisakhuluma ngalolo daba. Namhlanje ngivuke nezintsha izindaba. Ngicabanga ukuthi lezi ndaba engiyiphethe uzosithokozela ukuthi uzizwe. Kungensuku zatshala sengifisa ukuthumela omalume bezokhuleka uma bengena kini. Ngiyakuzwa baba, kepha manje asikho angikho esimeni esigadla ukuthi ngibone indlebe ukuthi uqonde uthini. Ngicela lolu daba siludingide ngolunye ilanga uma sengikubona ngamehlo enyama. Kulungile nkosazana. Angike ngithi angike ngikushiye udla amathambo engqondo ubone ukuthi uphuma nasiphi isisombululo. Kule nkinga obhekene nayo sengathi ungalulama. Oh, nakho ngikhohle. Nemali ebengiyithembisile sengiyifakile. Ngiyabonga Jobe. Hayi, ube nosuku oluhle nkosazana sophinde sikhulume. Akuyakhanye kuwe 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 yiba mandla yiba mandla yiba mandla yiba mandla Eluthambela thina amandla Yewe luthambela thina amandla Awukhuphuka ntombi. Luthambela thina amandla Yewe luthambela thina amandla Wena uqambela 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 thina amandla Hey, weyintombi. Kusasa elamanqamu. Kuyovela amaqiniso kwabayibhubhudlayo. Angasho ukuthini siphelele ntombi. Kusasela amanqamu. Nakuba zintombi sesihambe ibanga elide kangaka, kungangijabulisa kakhulu ukugcina isibaya sikababa siphelele. Okungabakhapheyana, angifuni nanokubabona eduze kwami. Hey! Hayi ntombi, usola ukuthi iy'nsizwa nje ziphelele la esigodini ziyiy'nsizwa impela. Awuboni ngisho eyodwa nje ntombi oyinikela kuyona-ke. Hayi kahle bo wena. Cha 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 cha. Bengakofiki lapho. Ayi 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 ntombi asivale. Ake sikhulume ebalekile. Umkhosi umhlanga useduze. Iphi imvunulo? Eh musani ukuyibalekela le nsizwa. Nazi iy'nsizwa zigcwele la. Asikhulumeni yona le musani ukuyibalekela. Hayi vele-ke nje wena uyayithanda abafana. Njalo la uyakhona abafana awusekeka awuseke kancane nabafana. Uqinisile. Awume kancane nabafana. Practice ingoma zakusasa. Qala ingoma ntombi. Oyi bheyami we baba. Bheyami oyi. Bheyami we baba. Bheyami yokana ngwehlabela inkomo entabeni. Bheyami yokana ngwehlabela inkomo. Bheyami yokana. Bheyami we baba. Bheyami yokana. Bheyami we baba. Bheyami yokana. Bheyami we baba. Bheyami yokana. We baba. Bheyami yokana ngwehlabela inkomo entabeni. Sawubona gogo kanga nomthetho ofanele sabazwelayo. Uyaphila kodwa. Ngiyakubona. Ngiyakubona. Yebo nkosazana, yazi mina ngingathanda la ukuthi unkosazana intanga ngabe yakwabani kodwa. Kokwambatha sibona. Nkosazana, azi la uthandiwe lapha kimi nkosazana. Ngithandiwe kuwena. Yebo. Hayi bo, imhloli ngehlela weyinkomo. Ukuthula, ukuthula, ukuthula kwangempela. Sihamba nothando. Sanibona makhosazana njani? Yebo siyaphila bhuti unjani? Hawu, ngiyaphila na. Yazi mngani bengicabanga la. Ucabangani manje mngani? Ngicabanga indlela uSolomuzi adaleke ngayo. Uyinsizwa enothando. Kodwa umngani wethu akakuboni konke lokho. Imali mngani. Manje mina usuyangidida. Wena uhlangana kanjani kuyo yonke lento lena? Kanti wena awucabangi yini ukuthi uSolomuzi udinga uthando? Ungakhohlwa, akalazi uthando lukamama, olukababa. Iy'hlobo zigcina ngakho nje ukuthembisa lapha ematendeni, kodwa ekugcineni azikwenzi konke lokho. Mngani. Yazi uqinisile. Asithembe ukuthi ngelinye ilanga untombi enjani uyolibona uthando laSolomuzi. Impela. Asambe mngani lingaze lishone ilanga. Asheshe. Sihamba nothando. Ukuthula, ukuthula kwangempela. Kuyajabulisa ukuphinde ngikubone nkosazana bese ngikukhumbulile. Jabula mina muntu wami. Eyo. Usuzizwa unjani kodwa njengoba ungaphathekile kahle? Ey, Jobe wami, nawe uyazazi lezi zinto zabantu besifazane. Kodwa sengingcono manje. Eyona uyakhumbula ukuthi kunodaba esingaqedanga ukukhuluma ngalo. Bengifisa sike sikhulume ngalo namuhla. Yebo, ngagcina usangilandisa ngalo. Kuyisifiso sami ukuthi manje ngikwenze ngokuphelele ngokugcwele ukuthi ube yilunga lomndeni engifisa ukuwukhulisa. Kanti isimide iminyaka ngibhala ngicisha ngiphikisana nalomuzwa. Ngicela ungenzi indoda emadodeni. Ngiyakuzwa Mondisi, kodwa angikaze ngicabange ukuthi siyofika kuleli zinga lokuthi ngibe umuntu. Ungangizwa kambi, kepha isikhathi sisanaso. Uma ngabe uthi sisanaso isikhathi, usho siphi isikhathi? Ubude bendlela abunamkhawulo nasiphetho. Lisekhona elinye ithuba. Kodwa manje ngicabanga ukuthi isikhathi sewasha asikangivumeli ukuthi ngibe ngulo mhlobo lomuntu esifazane ongazinikela ngakho konke. Bengicabanga ukuthi usukulungele konke manje. Kuyacaca. Konke engizama ukukwenza ukungiphinisela emuva. Ungadikibali umuntu wami, lisekhona elinye ithuba. Sengicela ukubuyela ekhaya manje. Usale kahle. Kulungile nkosazana. Lapha nodamadoda. Bengithi angizokwazisa la ukuthi sengikhulumile phela nontombi enjani. Hhayi, njengokucabanga kwami mfowethu, indaba yami uvele wayishaya indiva. Uthini manje kumina mfowethu? Kunjalo impela mfowethu. Uyazi njengamanje ngisadidekile, angazi ukuthi ngithathe ini ngihlanganise nani. Awungapheli amandla ndoda. Bathi ukuhlehla kwengqamu ukuyolanda amandla emumva. Uma usukulungela ngempela ukuba indoda nokungena esigabeni sakho ukuba indoda, uyakwazi ukulungela inhliziyo yakho kanye ney'fiso zakho. Wona amazwi engikupha wona lawo. Eyi wakhuluma Gatsheni. Kodwa-ke besenginethemba lokuqala isigaba esisha sempilo yami. Hhayi, akonakele mfowethu, njengoba bengisho ukuthi bengidlula. Njengoba selozilahla kunina nje, bengithi nami hhayi angike ngibaleke manje. Hhayi, suyohamba kahle ndoda. Ndlela nhle ugade abafana-ke lapha endleleni. Hawu lokhu kwabafana. Hawu. Hhayi kulungile mfowethu. Ngizobonana. Hhayi, ayibonani. Hhayi siyabonga. Inhliziyo yahleka manje. Izwi lami liphakama phezulu kodwa ngizukuthula ngaphakathi. Njengomoya ohlanzayo ungithinta ungigcwalisa ngothando. Umthwalo wami uyangesindisa. Mamazi, ngabe sengiyaphazama yini uma ngicela uxolo? Cha, ngeke uyaphazama futhi. Intokazi ngabe libangiseki. Ngilibangise kumkhosi womhlanga. Ubuhle kanti buhambelana nokuyiphatha kahle. Yebo bani intokazi isibongo? Igama nginguziphelele, isibongo ngowakadlala. Ngokokuzalwa ngizalwa khona la endaweni. Ngithi sengibonile ubuhle bemvelo la ngakithi. Kuyacaca. Amaqaphelane asangibonise elincane. Nangu phela uMadlala esedlule imvelo ngobuhle. Baqinisile uma bethi intombi ishelwa ngamanga. Awubheke njengamanje, ngilalela amanga. Kambe ubhuti uthe uba igama? Ungangisoli nkosazana. Ngikha ngobuhle. Igama nginguSolomuzi. Isibongo ngongwasithola. Inhliziyo ibisizakhile uthando lwakho kumina. Ngabe ngenza iphutha mengingathi ngikuthande ngiqala ukukubona. Kepha nkosazana, lo muzwa engizwa ngaphakathi ngiyahluleka ukuphikisana nawo. Okujabulisa kakhulu ukuthi uyazi ukuthi unendawo awuthandi uqale ukumbona. Kanti-ke futhi uma lokho okushoyo kuliqiniso, uma uzimisele ngami, mina ngiyobona ngezenzo zakho. Engingakusho njengamanje ukuthi ngijahe indlela, sengicela uxolo. Nkosazana, ngaze ngafisa ukuthi ngikuphelezele ngesikhathi. Kepha umama ngimdedele ahambe ayosijabulisa. Ngiyathemba ukuthi lolo suku lanamhlanje alipheleli la, ngisazophinde ngikubone futhi. Usale kahle. Hhayi, sibonile nkosazana. Lawa malanga ukukhanya kuyavela. Ukupholisa, sithi yebo. Ukupholisa, ukupholisa, ukupholisa. Izwi lethu liphakeme. Ukupholisa, izwi lethu liphakeme. Hamba phambili, hlanganyela ndawonye. Izwi lothando liyasikhanyisa. Kuyavela ukupholisa, ukupholisa, amandla omoya. Sithi yebo. Gatsheni! Kumele isizwe mfowethu. Hey. Sincenga impilo ndoda. Hey, basiza ngahlangana nawe ndoda. Awusho, uSolomzi usathandana ntombi enjani? Yini ubuzelani? Ya abasathandani kwenze njani? He kwabanzima ke lokho. Khuluma ndoda yini? Hey, uthi sekunesikhathi ngiyibuka nginokuyiziba le ndaba le. Eh. Ngiyacabanga ukuthi untombi enjani akasiselwa neze lolu hlobo lomuntu esitshela ukuthi uyilo. Mumva nje usekwabonakala naleli nsizwa le angale emaphophomini. And senginike kaningi nginokubabona ongenza kukhulu abakwenzayo ngiyasola mina. Yazi masukhuluma kanje usungenza ngiboneke manje ukuthi He. Oh. Abo masukhuluma kanje usungenza ngiboneke manje ukuthi kungani. Yini ubonani? Oh, sengiyabona ke manje. Hayi, yini ubonani? Hayi khululeka Mntungwa, ungayikhathazi. Khululeka ke buya benyathi. Kodwa ke kuyomela uyifakele izibuko lento yalomfana lo yalensizwa. Ungayeki ayifake odakeni uyifake umlonyeni wengwenya. He, ngiyabuya. Ikunendaba lokhu. Inhliziyo isithandile. Kanti-ke kuye ngazuthi ucu lezomlingani umnikazi. Hayi cha, unamanga bo ngikwazi kahle wena. Wena usihlanganisa inhlobo namadoda. Angisho ukuthini. Kepha izinhliziyo ezimbili ziyakwazi ukwakha uthando lube lunye. He, hayi ntombi, phuma nendaba phela. Ubani le nsizwa esenhlanhleni kangaka? Mase kufika isikhathi niyomazi. Okwamanje akakahlala enhliziyweni yami esifudumele yamakheli ekhaya ngaphakathi. Hayi bo wentombi, asihambeni phela manje. Basilindile emakhaya. Hayi asambe ngempela ntombi. Uqale Ntombi we baba. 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 Sihloliwe we baba. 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 Sithi ntombi we baba. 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 Awu, Dudlu mama. Amehlo ami angibonisani ekuseni kanjena. Mana phela nkosazana. Intombi ayidlulwa ngendlela. Eyi awungeke ngizizwa ngijahile mina. Sekwaningi ngikukhombisa indlela engizizwa ngayo ngawe. Sekuphela iminyaka emibili ngilambisa. Namanje kusalindile. Ngoba wazi kahle ukuthi khona engithandana naye. Lokho ngeke ungivimbe ukuthi ngijole nawe. Eyi awungeke nsizwa mfethu. Kulungile ngizobona ukuthi ngenza njani. Sengiyobona ngawe uma sithatha isinqumo. Ucabange kahle, ungajahi. Likhanya njengelanga. Likhanya njengelanga. Abakuhluphanga kodwa abafana endleleni. Kanqathu. Yasifike nje. Eyi, wafika ngesikhathi. Besiqalile kodwa ke ake singene endlini. Buka nje mama, uthule kanjani endlini. Futhi angabe ugcwele ingane esizobaqamba ewokusasa noma bekuzoba uThemba noma uThembelani kwazi bani mhlambe bebengaba othishela noma abameli nje bakusasa. Eyi soka lami. Izingane yihlupha kabi nje. Buka nje ezikaMasithole zimhlupha kanjani. Oh. Hambe sevaleliwe inkomo ke. Yebo bese Yini manje? Ucabangani? Hmm? Ucabangani? Asiphuthume siyokha amanzi ilanga lingakashoni. Imaki ziphelele, phumela obala. Phela nebusweni bakho kuyabonakala ukuthi usuqomile. Cha, angikakwenzi lokho. Uculisa ngakumina. Hayi okay ke mntaka baba sambeni. Ngikhokhela ubaba wami waye. Hey ndoda. Walibona kodwa ukuthi izwe lomkhulu selabalihle kanjani. Hey mfowethu. Sothole la mfandlovu. Oh. Hey. Nsizwa. Ah. Kuyaphileka. Ayi ngoba umphefumulo usahlangene izinyama okusho kona ukuthi ngisaphila. Hayi sihlale phansi madoda sithi ukubonisana ngalolu daba nakho phela kuzonakala sibhekile. Hey. Oh, ngoba nelanga selozilahla kunina nje umfowethu. Awusala usuyiqeda nje simile la. Oh, ngithembe madoda ukuthi lolu daba engiza nalo nizoligunya lishisa. Hawu, madoda. Ayisasho ukuthi uSolomzi usezakhela igama kule ntokazi untombi enjani? Hayi kunjalo. Hawu. Wenzani? Kepha bafowethu ngiyazazi ukuthi izinhloso zenu azifani. Pho kungani nihlale endaweni ungazi kahle ukuthi ngeke isendawo empilweni? Ngithanda ukudideka ke lana Melisizwe. Uchaza ukuthini manje? Ah, ungamngeni emlomeni ndoda. Myekele qede le ndoda. Sekunesikhathi ngilibone lehlobo lentombazane athandana nalo. Azibandakala nalo othandweni. Unyoko bengeke ayivumeneze ukuthi uSolomzi ayibandakanye othandweni nalentombazane. Kepha kuyacaca ukuthi uthando lukuvala amehlo. Bengithi uzobona. Mtshele Vusimuzi. Hayi, mtshele wena. Mtshele. Hayibe. Wenzani lokho? Mtshele. Uthi ubuwazi untombi enjani ube kuphi izolo noma okusolisayo nje oke wakubona ngaphambilini. Cha, mfowethu. Akukho kusolisana engikwaziyo. Ngaphandle kokuthi akakulungeli ukuthi avuse umuzi kababa. Nakha kunjalo ke. Kuyacaca ukuthi izindlela zakhe azizinhle neze. Hayi wendoda. Cha, madoda. Ake sihambeni sobheka imfuyo kungaze kube kuhle. Ngoba izilwane azibekile phansi. Asihambeni nje madoda. Hayi kona. Owe ngisale sengihamba nami ngiyobheka imfuyo yami. Hayi. Akube njalo. Hayi ngeke mina ngimyeke mina umfuthu sifake ebishini. Ngamane ngiphenduke impempe. Hey wena ngicuphi ikhathi. Hayi ngeke anginandaba mina. Hayi asambe futhi. Siphi isisoka la kuwena? Siphi isisoka la kuwena? Hey, hlukana nendaba zabantu engingafuni. Hayi ngeke mina ngiyeke umfowethu mina azifake obishini ebhekile. Ngeke. We ngamane ngiphenduke impempe. Linda phela hawu. Siyakhumbula. Ngoba siyaza Hlakazanhlanzi zingamshisi, ziyoshisa abalondolozi. Maphica, Mthembu waseGubazi, abathembe ngabambelasi. Nqikazi zimnyama zingamankankana. Nyama kamaqoqo abayidla beyidonsisa. Nginibiza nonke nengingakwazi ukubabiza ngamagama. Ngiyingane ekhaya. Ngikhula nje ngisayingane kuleli khaya. Ngaza ngithe ngiyazama ningiphindisele emuva. Nozali, wasungifulathela kangaka lenkungu egcwele emehlweni ami iya ngokuyi ngiphonsela eweni. Ngikhombisela indlela uma kwenzeka ngiphambuka ngikhanyisela isibani. Khokho, wena wawuthi uma umuntu enza into ayithandayo akoyena. Wasusithela ngobandayo, kubanda zihlangothi zonke. Uthule kuleli khaya. Ngiyanxusa boJobe. Ngiyanxusa Mondisa. Yimina umntwana wenu uSolomuzi Makhosi. Akayibambi nalo ifoni. Shuthi beqinisile Melisizwe. Wentombazane. Awukuhambi uyongibizela intombi enjalo. Umtshele ukuthi ngila ngaphandle. Ubuhlungu buphelile, buphelile, buphelile. Izulu liyakhala kodwa inhliziyo yahleka. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila. Sakhona okucelayo la enzansi. Okay. Njengomoya ohlanzayo ungithinta ungigcwalisa ngothando. Ubuhlungu uphelile. Kade ngikufonela, ngifuna ipasho ngani? Umzimba womuntu. Kanti ukukhathala kubuya ngokusobala ukukhona ubukwenza. Lalela la. Angizukwazi ukuthi ngihlale nomuntu ongahloniphi isithunzi sami. Sekuyangikhanyela. Sekuqala ukukhanya manje. Mhlawumbe icala lingakumina. Kusukela kudala ngakhula ngiyinkomo edla yodwa. Ngihambe ngisicinga la. Kuyacaca. Angikaze ngasithola. Iphutha ngalenza kwaba ukubamba isisila sehova. Oh, uthule. Awuphikisani nami. Ngiyaxolisa Mageba. Mageba! Ungibiza nangu Mageba, uba Mageba. Ngenza iphutha sithanda sami bengifuna ukuthi Jobe. Hawu kodwa ntombeshana, kodwa ntombeshana ngikuthanda kangaka. Ngikuthanda kangaka sengiyimisele nokuthi ngizokulobola ngikuthathe nkwazi unkosikazi. Waze wangiphoxa. Yazi waze wangiphoxa kodwa ke lalela ngikutshele. Yabona obekungihlanganisile namhlanje. Kuphelile. Angisafuni ukuzwa lutho eyophinde ingihlanganise nawe. Unginyanyisa ungashilo lutho. UJobe. Cela ukukhuluma nawe. Nkosazana. Ngithemba ukuthi izoba luhle usuku. Solomisi, wabukeka uphansi. Kwenze njani? Empeleni ngididekile. Alidlule futhi lapho. Kuyajabulisa ukuphinde ngibone le nkosazana esizakhele ikhaya elifudumele enhliziyweni yami. Luhle uthando. Lungibuyisela kwezidephile eziziba. Kanti futhi uzongiqambela amanga. Ngabe nginamanga mengathi beliphela usuku ngingakucabanganga. Anginako okuningi ekuthembisayo. Kepha ngalezi zami izandla ziwufakazi bokuthi ngiyakwazi ukugcina into eyigugu. Ukuba nginako konke bengizokwenza kangcono ukuze ngibuke njengomuntu oneqiniso kuwena. Nginaso isiqiniseko salamazwi owakhulumayo. Kanti-ke futhi ngisayintombazane esaziphethe kahle mina. Angikakulungeli ukungena kubudlelwane. Empeleni nkosazana, ngeke ngaphikisana ney'nqumo zakho. Angilwisani nalokho okushoyo. Kepha uma bekwenzeka izingibuyisele eminyakeni eyishumi ngisagaqa, ngilima la, ngitshala inhliziyo endaweni engakaze yavunda uthando ngilimala. Angeke ngafisa ukuhlangana nawe. Uyimpendulo yezifiso zeminyaka. Ngihlela ngezansi emini wakho. Angikuthembisi lutho. Kepha engakusho ukuthi inhliziyo isithandile. Uma ngikunika le yami inhliziyo, uyathembisa ukuthi uzoyiphatha kahle. Ngikuthembisa ngawo wonke nginakho. Luhle uthando. Usengowami ngokuphelele. Siyakhumbula ekhaya. Yazi khona into enganitshela ngayona na. Khuluma. Ngike ngahamba ngaya kaNsizwa and salala singalisebenzisi ikhondomu. Hey, hayibo ntombi ubuthembeni. Mngani right? Hayibo mngani ngaze kwenzakalani? Kodwa mina ngayisho lento le ukuthi lezi indlela ayihambayo umngani wethu. Ungangitsheli nje mina ukuthi usemithi manje. Ungangitsheli ukuthi umithi. Cabanga ukuthi kunjalo. Hayibo. Angazi ukuthi le ngane ngizothi ekaSolomuzi. Okanye kaNsizwa. Mhlawumbe futhi iyasiphamandla. Ayi okungcono mina ngizoyikhipha. Hayi, ningangibheki kanjalo. Angazi ukuthi ngenze njani. Mngani uma ukuthi ufuna ukusikhiphe sisi, sikhiphe mina ngiyakweseka. Hey, ngithi Ngithi Leyo ngane ayinacala. Zicabangeli namhlanje nekusasa lakho. Usuyicabangela wedwa. Nina beningenze njani? Futhi hambani la ngifuna ukulala. Ikha ngaphambili, ikhe ngemuva. Suka wethu. Yini wabuka kuneme kangaka wenze njani? Ngivukile. Oh. Ngiqopha umlando lesigodini. Uyayibona intokazi le? Yangale kaDladla le uziphelele. Le mpofu le yintshintshi intombi nto. Hayi bo. Ngitshela ukuthi isingiqomile phela. Ah, uthi yadlala wena kumina. Ithe nkosi. Hayi bo. Ithe nkosi. Hayi bo. Ithe nkosi. Hayi bo. Hayi bo. Wabhuti. Ha! He! Ngoba ngikutshelile ukuthi phela ngangineyinhloso. Iy'nhloso zami zinhle ukuvusa ikhaya siqhubeke siye phambili. Ngicabanga ukuthi ke manje sekuzobe leso sikhathi ukuthi ngeke ngithi ukumbona kancane ebese sibone ukuthi angeke yini sihambise okuncane sike siyovela. Hayi, ndoda madoda. Kona konke okwenza mina uzwazi ukuthi hayi ngikhona. Singakusela. Nami ngithi angibonge futhi nje ngokuthi ungikhulise ungicije kuze kube lesikhathi. Yona iminyaka esihambile impela kuye ukuthi kube kuhle ukuthi umuntu umbonge esaphila. Ya kuhle nje umbonge umuntu umbonge esaphila. Hayi ndoda madoda mina nginawo. Hayi. La ufa khona ngikhona nami. Hayi siyabonga. Siyabonga. Kodwa phela ugcina. Uyayibona kahle le nto. Uyayibona ngese le nto. Hayi bo. Hayi bo. Hayi bo. Hayi. Hayi. Hey, nkosikazi, yazi kade nginoSolomuzi la. Ujabule kabi umfana, uyacacelwa nje ngekudala. Kodwa manje-ke kunento engangiphathi kahle. Emva kweminyaka eminingi kangaka, ngangaze ngicabanga ukuthi ngiyoke ngingene esigabeni sokuthi ngihlale phansi noSolomuzi ngimtshele mayelana nokufa kwabazali bakhe. Ngoba phela wathembisa nje, wathi nje awusoze nangelilodwa wayithi bu le ndaba. Hayi khona lokho ngakusho impela nkosikazi. Kodwa iminyaka ihambile manje manzi yami. Kungekudala nje umfana ozobe ecacela. Ngibona ukuthi sekuyisikhathi manje sokuthi ngimazise ukuthi nami ngiyabandakanya mayelana nokufa kwabazali bakhe. Baba, angiboni nje kuyisiphusile neze nje lelo. Ngibona nje kuzodala ingxabano, inzondo yeminyaka. Nkosikazi, sengamane ngifele iqiniso ayilime zetsheni. Sekuyisikhathi eside ngidla manje lento. Sakhuluma nje kanje ngoSolomuzi. Ngicabanga ukuthi ngcono ngivele ngiye kuyena. Nkosikazi ngizobona, ngicela usaqhubeka. Hayi baba angiboni nje ungahambi. Ungayi lo mfana. Ungamtsheli. Ukuthi ujulelani ngomcabango yini kwenze nje? Ah, ugatsheni lamadoda. Ngithule la ngibuka ubuhle bemvelo. Ngilalele nalamazwi. Ukukhala kwawo kuletha ukuthula kumina. Hayi. Ngikuze impela ndoda madoda. Kodwa-ke nami ngithi ake ngiphinde ngivele siphinde sithi ukukhuluma futhi. Kunodaba engiliphethe nje oningelihle neze. Sekwenze njani? Ngiyazi ukuthi sekuyisikhathi eside ngingaphumeli ubala mayelana nalokhu. Kodwa manje ngibona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngicele ndoda madoda. Khona kubuhlungu kumina futhi kuyehlela. Kulikhulu njengetshe njengoba ngithulela lolu daba. Akukho lula. Eminyakeni engama-37 kwakunezinto zey'godi ekade awuqheke okukhulu phakathi kwabantu nasemndenini kuyenza. Lokho kwadala ukuthi ngiyithola sengibusa ohlangothini labantu okungafanele ngibone. Kwakungekho futhi lula ukuthi ngikwazi ukuphuma kubona. Kanjalo-ke nobaba wakhe. Nawe esohlangothini labantu ababengaboni ngasolinye naleli qembu engangilibona. Ayikho into engangizoyenza nami ndoda madoda akuphoqa. Uma uphoqa uchaza ukuthini? Ubaba wakho ngambulala umphefumulo wakho ngawuhlanganisa. Ngizwa-ke lento ngitshela yona mina. Ngikhulumela amanyala njengamanje uthini kumina? Kwakuyikade bamkhulu. Leya mpi leya yayiyinkinga ngempela. Njengoba ngisho nje ukuthi ayingekho into engingayenza. Ngitshela ukuthi sonke lesikhathi Yonke leminyaka udlisa satshanyana kanti uyazi ukuthi wena obulela ubaba. Imali. Sisakhuluma ngobaba. Kwenzakalani kuma? Eyama wakho kusengathi. Oh, noma uyayazi. Ngake uyazi into yakhe. Uthini mina? Uthini? Uthini mina? Uthini? Angikwazi ubaba ukuthi kwenzakalani. Kanti umuntu engimthathisa ngobaba uyazi ukuthi uyena owahlukanisa umphefumulo wakhe nenyama. Ngiloke ngithi mina nginayo ma, kanti bayazi ukuthi bona bambulala. Angilifisi uthando lukaMamkhulu kuze kube namhlanje, bese ngibathathise njengabazali bakhe.